Papa mani maNazaretha ningasidayisi uthando uShembe angithanda ngalo uNkulunkulu angithanda ngalo ezeduma uShembe ningazenzi nibe nephunga phambi kaNkulunkulu ningazenzi nibe nephunga phambi kaShembe ukwenza kanjani ke lokho ngokungafuni ukugcina intando kaNkulunkulu ngokungafuni ukugcina imithetho kaNkulunkulu ngesandla sikaShembe inceku yakhe uphambane nayo yonke into philani impilo yobuNazaretha msana ukuphila impilo yasemhlabeni philani impilo kaShembe impilo kaShembe yobuNazaretha akushiyo ukuthi uzokwazi ukuzenza zonke lezi zinto akekho umuntu okwazi ukuyigcina yonke lemithetho kodwa yithi uma uyiphule emibili emithathu uma kushaya usuku lanamhlanje la ugezwa khona la uthethelwa khona uze phambi kaShembe ngeSabatha uzoyibika ukuthi inkosi ngibekuthaka lapha nalapha ngihlulekile ukwenza kahle lana la ngizocela intethelelo uma uhluleka ngokusondela ngeSabatha uzoyicela intethelelo makuthiwa u14 umama uhambe uye ku14 ikubona ingilosi yayo ikulobe no23 neka25 ngoba ekugcineni kuyothi mase kunzima ikuphike yeSabatha ikuphike yomgidi ikuphike yomhlangano ikukhulumele le ukuthi cha kunjalo impela kodwa ngiyamcelela nganginaye ngokusuka okuthile mhlawumbe njalo uzogwetshwa iminyaka eyishumi bese kwehliswa kodwa hayi akahlala iminyaka emibili lapho bese yadlula ngoba ukhona okumelile ngoba ukhona okumelile sekubuza ukuthi lona ubehamba yiphi indlela wakuphika lo ongakwazi wayesaba khona kodwa hayi khona unjalo impela kodwa ngiyamazi mina maNazaretha ayikho into enkulu njengalena esikuyona umhlaba ungasididisi umhlaba ungasididisi umnandi kodwa ungasididisi usenze sithambise ngapha siqinise kokwasezweni ngoba sizawulahla kungcono ke umuntu ngithi ungcono umuntu owazi imbathi ingubo emhlophe ngisho njalo ngoba indaba kaNkulunkulu into akazi ayikhuluma uyothi mehambe emhlabeni efika phambi kaNkulunkulu lunye udaba yokuzwa lona ukuthi impilo yakho yonke wena yini ungangibonanga emhlabeni aphendula kuphendulayo anika isigwebo esiyothi uma siphela abe umntwana kaNkulunkulu kodwa mina nawe njengoba simbethele ingubo nje uma sambe sona konke kuyabhala ukuthi nangu umntwana wakho namhlanje wenza ukuthi uyawuphendula uzobe mangaka amacala uyothi ufike uyophendula amangaka amacala uyokudlula isidako engazi sisebenza kaNkulunkulu siyokudlula singene phambi kwakhe ezulwini ngoba sona siyofika sibuzo nje into eyodwa ukuthi ya njengoba usufikelana nje kade emhlabeni abantu bebhizi bengilandela yini edathu ungangiboni wena asha kusho okay shona le wena umela eSabatheni ithi ingelosi yakho hayi ngimazi qhamuke ka23 hey nami ngimazi lo ngamgcina eminyakeni engaka edlule bese makuthuba wenzani bese iqhamuka lezinto zakho zasemhlabeni lezi uNkulunkulu athi ungayikhonzi bese iqhamuka uthi hayi mina loyo besibhizi naye ngeSabatha loyo bese endaweni ethile wayilele ekhaya ngo23 ngo14 wayilele ekhaya ngogcina usuthi angabi saphela incwadi yakho wanilobela uShembe leyo sihlabelelo wayengadlala uyogcina usuthi engabi saphela ngoba umiphenyo kulokwandile nje ngaleyo sikhathi njengoba ngithi gadani nje ingane usufuna ukubuya uze kule ngane ahambe uyonginikelela enkosini uyayifica ingane iyadansa ayazi nokuthi lidumile uyayifica ingane idakele lapha wena kuthiwa uyozubuye wena uma isikunikelela ingane yakho bahlala kanjalo bahlale ngoba belindile bagcine sebeze inganeni kabi ngoba usuke sediniwe lapha emva akakwazi ukungena ukuthi waphindele emhlabeni indawo ongaphindela kuyona emhlabeni ukuthi uphindele emndenini wakho afika ahlala umndeni ungamuzi uyakhuluma bamuzi phela iminyaka eyishumi uyadina uyabuya usezobabulala uyabuya uzobaphuca imisebenzi uyabuya uzobaginqa nezimoto
into ekhona amaNazaretha iyenzeka. Ubona umhlaba kunjena abantu behlanya nje emakhanda kunjena ingenxa yabantu emoya yabantu ehambile yangafika kumnikazi wayo yabuyisela emhlabeni. Uma ibuyela emhlabeni yathola ukuthi akekho ozoyithwala ayise kushembe iyohlanjulula iyonikelelwa. Yayisizulazula igcina isibuya kabi. Omunye ayikhulekela ukuthi kodwa njengoba izingane zami Nkosi zinjena nje ngizokwenza njani. Senginethwe imvula ngihleli la iminyaka. Umbe nenhlanhla kuthiwa hamba kuzakwinuke wena osonta naye. Ufika umtshela akunikelele enkosini. Ngobona umuntu useyaqhamuka la ngizonikela usibanibani esasihamba naye. Ufikile kumina wathi usenkingeni kanje. Usuke sehlulekile emndenini. Ngaphi izingane ziyahlaba zenza yonke into ihlabela ubaba ihlabela uma umpiti esenzani ziphela umoya omubi. Ngoba ufikile lapho kufanele uhlale khona bese ukhuluma izinkinga zalezi izingane hayibo. Ngoba indaba inkulu. Ilento engeke ngithi ningayijwayeli ukuyenza. Isikhathi esiningi abantu bajwayele ukucela izinto koyise nakoni. Amathuba amancane ukuthi lowo muntu indaba zakhe seyilungile waze wafika endaweni yakhe. Awesibili kuthatha izizukulwane ukuthi umuntu abe yidlozi. Kuthatha izizukulwane ukuthi umuntu abe yidlozi. Ingakho kukhona umkhulu, kukhona ugogo, kukhona ukhulu, kukhona ukhulu. Kuthatha izizukulwane zabantu abahamba emhlabeni nabazalwayo ukuthi azi umuntu agcine seyidlozi. Okuningi ongakwenza ngabazali bakho wena umhlala ubakhumbule nje bapiti. Gcine kanjalo. Kodwa ugcile lapha kogogo bakho koyihlo omkhulu. Ngoba sebesendaweni bone ngaphezulu kwalomzali wakho ugcile kubona. Ngoba umzali wakho umupiti usuke wenza ethi akahamba yokukhulumela. Usuke wenza ethi akayokukhulumela lapha mase kuhlangene umndeni. Ukuthi hayi bona ingane ngathi ngayishiya kalungile ukuthi emhlabeni ake niyikhumbule phela bese loyo kuyena oyikhanda omelele umndeni kube uyena osekwehlisela lokho umzali wakhe akukhulekele khona. Kodwa isikhathi esiningi nina namhlanje niphilayo nigcina senicela koyisho nicela komabeni kobaba beni. Awukwazi umuntu uthi ekuzala bese ucabanga ukuthi usefike wangena. Lento iyashiyana. uNkulunkulu ufuna ngichazele indaba yomuntu inkinga. Njengamanje khona okhokho bokhokho bethu abathweni icala kuNkulunkulu lempilo esiyiphilayo namhlanje. Okubuzwa ukuthi lezi izingane zenu nganipha leli siko nangu 1 no 2 no 3 sezikulahlile. Niyayibona ukuthi seyiphila ngamasiko abezizwe. Benze njani ke nawo bayashiyelana. Athi yazi mhlawumbe angachaza usibani. Mina ngashiya yena emhlabeni kusenziwa yonke into. Beze kuze kufike lo mkhulu wakho kuyena izinto ezaphuma kuyena. Athi hayi nami ngase ngihlulekile izwe la selishintshile. Egcineni kodwa kufuneka sithole ozosibuyisela endleleni uNkulunkulu asipha yona. Ngikhulumile ngesabathe edlule ndaba. Ngathi sonke siyinzalo kaAbraham. Lezi izwe eziyishumi nambili okukhulunywa ngazo kaIsrayeli. Siyesinye salezo zizwe nathi. Akekho umuntu oqhumetheni. uNkulunkulu ukudala umuntu wakuqala ngaleso sikhathi. Siyabanye balezo. Kodwa nina ingane ke niphilayo inkinga enkulu ukuze niphumelele nifike phambili ngihlale ngisho. Nomuphi umuntu nomdala ngeke uze ufike la ufuna ukuya khona ungazazi ukuthi usukaphi. Ngeke uze ufike la ufuna ukuya khona ungazazi usukaphi. Kubalulekile ukuthi ufune imvelaphi yakho. Ufune imvelaphi yesibongo sakho. Ukuthi kambe njoba ngikule sibongo nje sadabuka kanjani lesibongo. Kuubani owayesendaweni ethile kwenzakalani uma ithuba likhona lisalile ngizolanda kancane mangasashumayeli ngizochaza kancane wethu umlando ngokuchazwa ukhokho sizalayo khona incwadi eyikhona ukuthi kufuneka ukhethe abaningi bayebethanda ukusebenzisa incwadi ezibhalwe uMafukuzela ayikho into eyabhalwe uMafukuzela iqiniso incwadi eziningi ezibhalwe uMafukuzela ngoShembe incane kakhulu ngoba wayengayithandi into uShembe ayenzayo kodwa mengasekho uzama ukuzenza muhle yayiphika inkosi ilanga yathi ningayilandeli kakhulu le ncwadi ebhalwe uMafukuzela
okuningi ugcine segcibha ngakho ushembe ngoba engeke esayiphendulela wayemsabe saphila umithu balibe khona ngizothi kuyindlala kancane le ngoba yiki into yokusiza njengani ukhona namhlanje ngokuzazi ukuthi uzalo ubani owayezalo ubani niyeke ifashini niyeke nokufuna ukuba belungu nikiyeka nisoze naba belungu ukuhlakanipha nokufundiswa nikubeke eceleni uma uyiswa esikoleni uyisela ukuthi ufundise ngesikwazi ngocela umsebenzi ukhulume nezinye izizwe cha phela hayi ukuthi usuzokwazi nemvelaphi yakho noma usuzothi umuhleli la ekhaya uthi mina ngeke kusenziwe ukuthi la ekhaya ngoba angikwazi ukuthi kwathiwa kwenziwe le noma yini okuthiwa yenziwa kimi uyoyenza uma uyingane uyidlulisele einganeni zakho inkinga enkulu isizwe sethu esibhekene nayo ukufuna ukuthi siphume nini endleleni yokuphila eyamukeliswa okhokho bethu siphume nini sathatha amasiko ezinye izizwe ngoba kuyahlupha ukufundiswa babethi kuqala abantu bakithi ma befika belungu befundisa abantu kwakuthiwa abantu abafundile amazemtiti ukufundiswa kuze kweqe kwenza uyinyanya imvelaphi yakho ubanyanya abazali bakho abangayile esikoleni abangamaqaba kwenza ube naleyo ingqondo yakho isebenze kanjalo bese konke kwakho kube yilento oyitshelwe yilabo bakufundisile ingakho ngithi mina einganeni uma uye esikoleni bonke abakuloya muze kababamkhulu kababe ngikona ngithi uma uphuma ekseni uma usungaphandle kwegate ukuthathe konke lokho okuthiwa inkululeko okufundiswa emhlabeni kodwa uma usubuya ntambama ungisizi ukushiya egateini usungena njengomuntu ozalwa kaShembe ngoba uma usubuya sekuzosebenza lokhu kwala ekhaya akaze kuhluleke sikhona nje sazalwa ngakho nobaba bazalwa ngakho kuyasebenza kuyaphumelela akho umuntu ozositshela ukuthi akusebenzi ngoba iyaphambana lento isikhathi esiningi kulweleni bazali ukuthi izingane zinamathele kwimvelaphi yazo zimazi uyise emkhulu zazi ukuthi kunoyiso omncane kunoyiso phakathi kunoyiso njalo zazi ukuthi kubo akukhona esilungwini ngoba izingane namhlanje yazi ukuthi kubi semlazi ngeke umuntu wasemlazi ngeke umuntu akamasho lezo indawo zidalwe ngokuthi abantu basondelela imisebenzi ngeke umuntu waseDurban North umuntu omnyama akekho yellow park akekho umuntu omnyama kuleyo ndawo abantu indawo lezo babesondelela ukuvuka baye ezikoleni bosebenza kube seduze ukugibela ngoba ngeke usuke endwedwe njalo zonke insuku uyosebenza eThekwini kodwa ekugcineni ingane kufuneka yazi ukuthi ekhaya ikuphi manje inkinga ke namhlanje uyena umzali othi la sekhaya la laba kabasha ke bangena kanjani lapho omakoti laba abasha uthi mayise seganiwe bese hamba yothenga umuzi esilungweni lapha ekhaya uma beya la ukuthi ekhaya khona elikhulu kunemithetho eminingi lapha nezinto eziningi ezimlawulayo mase khona bese donsa umkhwenyana wakhe ukuthi bangajwayeli lapha ekhaya ngoba isemafama okuqala nje bangajwayeli ukuya khona abajwayeli ukuhlala ngoba labo babili bahamakhosi bashaya imithetho yonke into kanti lapha mabe lapha baphenduka izingane bese bethetha cha ngeke ukwenza ukuthi ngeke ukhulume kanje nalezi izingane ke ezihlala nabo ke khona zithi mayikhula zifune na ukutholela lakhe iflat ufuna ukuthola wakhe umuzi la azophatha khona na ngoba inkinga makuyiwe ekhaya ufike ekhaya uphatha na inkinga ngoba abantu banomuzwa wokuyiphatha abantu banomuzwa okungafuna ukuhlonipha ekhaya elikhulu ufike kube nenhlonipho uthi cha ma umakoti ke kanje ngeke ukwenze ukuthi awu nawe nje ubusuganiwe nje mfana phela umuzi kayihlo lo ngeke wenze kanje lento isizukulwane sanamhlanje singayithandi kodwa lento kuyiyona eyenza nibe amalulwane zonke lemizi nihlala kuyo namhlanje inenza nibe amalulwane nifane nomlungu uze umuntu ethi mina ngizohamba ngiyosebenza phesheya ngifike ngihlale khona umuntu omnyama uyisho kanjani leyo abaningi bahlala khona namhlanje yini ubone kufika umlungu la ngakubo
lo mlungu usuka eNgland lo mlungu usukaphi naye bese ba nomuzi uthi nami ngihamba ngifike ngisebenze ngihlale ngizakhela umuzi lapha ngane khona umlungu ngihlalele phansi phelile indaba lo muntu ufile ufephile akuyona kodwa indaba leyo maNazaretha indaba ila engininika yona namhlanje njengoba unyaka oqala nje asibuyele kushaya asiyeke konke okuningi siyeke ingisi siyeke isiGreek siyeke yonke into sibuyele kuShembe sibe abantwana bakaShembe sibe amaNazaretha kaShembe siwe sivuka sihlulwa imithetho yakhe kodwa sinamathele kuyena ngoba uyena uzosikhipha ezifeni uyena uzosikhipha ezingozini uyena uzosihlenga nomhlaba kuthiwa uyabhuka ayibuye ingqondo yethu siphume ezweni ngoba uphuma lapha phakathi kwethu uyoyidayisa umuhle ubuke eNazaretheni uyoyidayisa ezweni uyogcina ungasazazi nokuthi ubani lapha ayikho into esinayo ninenhlanhla nina abantwana emzalelwe la abazali benu basebenza umsebenzi omkhulu ukuthi banizalele eNazaretheni bambelelani ifa lasezulwini le ngube eniyigqokile yasezulwini akuyona yasemhlabeni imqondo yenu iyohlakanipha ezikoleni uma nibambelele kuShembe uma nibambelele eNazaretheni niyoba izinto ezinkulu siyafisa ngelinye ilanga ukuthi abe khona umongameli uzophathizwa okuzoba ingane yeNazaretha isifiso sethu esikhulu leso ngoba ithuba namhlanje lokuphatha lesifundazwe sethu saKwaZulu Natal lisiphunyukile fanele abe kuphetha amaNazaretha fanele abe kuphetha uhulumeni wethu kwaZulu Natal kunalokho sambe sayongena phansi kweyinhlangano sibaningi ngendlela exa ukwenza kodwa omubi usenze sangabona ubukhulu esiyibona wabona ukuthi asiqhudelane sodwa sayeke ukuthatha indawo yethu emhlabeni njengoba uShembe ayishilo ukuthi ngelinye ilanga siyomdinga uhulumeni wamaNazaretha lesifundazwe sethu ufuna abe siphethwe yithini kodwa omubi usivalile amehlo wabona ukuthi iba mkhulu wena kubafowenu nodadewenu enibatha nabo ingubo emhlophe ngokwehlukana bese ungamenzeli lutho uShembe kodwa nje lokumkhulu kulapha lokukhulu okube kuthiwa sihlangene lokukhulu engabe ithina esiphethe isifundazwe namhlanje ngoba sinazi izibalo kukhulunywa ngezibalo sidinga izibalo kuphela bese siyaqala sifaka imithetho lapha ezoba noNkulunkulu noma kanjani esinye isifundazwe singabukela kuthina silandele naso ngoba enye inkinga enkulu ukuthi sibe nohulumeni uNkulunkulu ongamazi omazi nje ngegama kodwa ongakholwa ngoba namanje sisagcina amasiko amaKristu senamaholide amaKristu asikalithole la amaholide amaNazaretha okuyinto fanele abe sikhona kulezi ezethi isifundazwe ufuna abe sikhona kodwa sisatshelwa ngama-Easter sitshelwe ngoChristmas intokazazi othi uma babuza ukuthi isukaphi bangabi ngaqhamuki kodwa bazoyenza kodwa ngeke bakutshela incwadi abayithathe kuyona thina sinezinto ezibambekayo u2 May saqala nini ukunyuka intaba okuyizinto engabe lezo siyazenza uma engafuni uhulumeni thina kufanele abe sesiyagcina lelo lithi njengamaNazaretha sithi namhlanje asiye emsebenzini ubone ukuthi ngeke umeni umnotho kulezi sifundazwe nje ufuna abe sesenze njalo manje 2 May siyaxolisa basi amaNazaretha wesi mhlaka 1 asizi siyokwenza umdedede basinenge sithi cha lutho ngizosilinda unjalo komubi uyekwenze uyibona ungelutho kuyinto enkulu njoba nani nibambile nje nana niyibona ukuthi nibaluleke kangakanani kuShembe aniyibona eNazaretha enthi nibakhulu kangakanani ngoba nilibele ukuthi siwu5 laba bawu20 abantu bathanda bona inembe yabe ufuna ukuthandwa abantu nokufuna ukukhushulwa abantu uma bethi abantu awulutho nawe bezuthi ayi ngempela ngilutho into enkulu phambi kaShembe ngoba enikumele nimele lokho akukhuluma ukuthi kuyokwenza inina namanje enivimbile ukuthi asebenze ngani akwazi uNkulunkulu ukusebenza ngabantu abayingabazayo uNkulunkulu akasebenzi ngomuntu ongazethembi uNkulunkulu usebenza ngomuntu ozethembayo uma kubasa umlilo athi ngizongena mina wami uNkulunkulu ngeke ngisho indaba yabafana abathathu niyayazi eBhayibhelini iningi lalithanda zokunye bona bathi ngalo wethu uNkulunkulu ngeke
akazange ayibonakalise ngapha akazange yena ayibonakalise ngapha pho nini uzokwenza kanjani maNazaretha uzokwenza kanjani njengoba nina ningabaza nje la kulomzi wasegidlizini uNkulunkulu uzothini ngoba kufuneka nifunge ngaye kufuneka nifunge ngoNkulunkulu ophakathi kwalomuzi uma nenze njalo naye uzophumela obahala akugula umuntu niye khona nithi sothandaza ngegama laShembe uzosinda bazomlandela abantu ngoba niyofika nithandaza sinda umuntu bese bethi abantu la abantu abaphuma lapha tani kwenzi nofayile nikwenza nikwenzi anifuni ukuza kuShembe anifuni ukugcina imithetho kaShembe anifuni ukwenza lutho niyalanda emakhaya hayi bosebumhlangano ukani umuzi unjani niyabona isihlele thathini elinjani ukuthi uhulumeni ushaya imithetho ukuthi akuhlangana akashonga ukuthi asingayithanda akashonga ukuthi asingayiklini imizi kaShembe kodwa nina nisilandeli isihla lezilutho sihlele emavungwini kumanje lo muzi ngeke nginitshela uyamangala njengoba kunjena nje sihleli la kuJanuary usunimangalele uNkulunkulu kaShembe ukuthi ubona kunje labantu abasasenzi isihle sakho owabafundisa sona ingakho sihlele emasakeni maNazaretha uNkulunkulu angazi sokuzokwenza kanjani ngichazele lento ngathi mina ngesikhathi indaba uma ubaba ehamba emhlabeni wayikho le ndoda yafika izongilami ngangihlalela kaMasha ayikho namhlanje bizomtshela ngihlele kuseni nje ngo9 lungisela ukuthatha imoto ngoyiwashi yona into enkulu ekuthina emalokishini le uvuke kuseni uyowasha imoto ibe clean lungisela ukuhamba ngowashi imoto ngiyayibona le moto endala nje ngiyazi ukuthi ihamba ubaba eyisibozi nje great ngihleli ngaphakathi umgwaqo nawo la iyaqhamuka lapha ezantsi nginganaki umisila ngithi awule ndoda ngathi le moto nje ihamba ubaba lo muntu wenze njani ngimvulele igate angene ba ekhaya bathi akangilanda bake bashona nini ekhaya uthi abangilande ngoba mina ekhaya ngiyakanye onyakeni emithathu mangidlulile bese ngiya njalo kumaye sebuyile eGoli sesohlala hayi ngigeze ngimlandele usizi lwangiqala ngalilo la ukuze kube namhlanje ngiphila kamnandi angiphila kamnandi maNazaretha ngahlangana neNazaretha ngafuna nokulibona ngoba uma ngibona iNazaretha ninake lento ngihlale ngisho la ngithi uma ngibona iNazaretha ngikhumbula abantu abasihlukumeze kuphakamile bese ngikhumbula ubaba mkhulu ngoba yena umuntu engimaziyo kuphela bese ngiphuma ngenye indlela kusekude mangilibona lapha naliza intshebele bese ngigwegweza komunye umgwaqo ngishone ngale ngoba ngifuna umuntu ozoloke ngibingelela ngoba mangihleli nabami abangangasi ngwaphi ngikhululekile uma wena uzofika ngihleli nabo bese uthi inhlanzi washa kwacima bawuzale babuza ukuthi awukanti nawe uqhamuka khona engileni njengoba nilwa kanjeni bangani yabona yonke leyo nto ungayifuni usizi lwaqala ngalilo la ngizala ingane mi kade isonta la niyibona isekho manje zihlubukile asayingeni indaba kaShembe zilihlaza nginayo enkulu hayi ukuhlubuka kuphela zilihlaza nana nikhuluma nje ngaso uma ukhuluma nayo ikhuluma ukhamise manje wena umdala ubona ukuthi kukhuluma idemoni lana ngoba zihlonipha abazali uShembe mina maNazaretha ungisizile engihlenge empilweni ngaze ngangaka ngaphandle kokuhamba namaNazaretha ngiphume ngithanda le ndaba niyazi ukuze nakusasa nixoxe nakulezi ingane mina ngiphume kubazali ngibe intandane mangineminyaka ewu14 mangiyona 15 ngaba intandane ngoba sekhamba ubaba mkhulu yaphela impilo ngagijima ezintabeni kodwa inhlanhla ngaba nayo bese ngikhuliswe ngani bengikhuliswe ngobuNazaretha ngikhuliswe ngokusabatha noma inini la bengihamba khona bengizazi ukuthi ngizalwa kodwa ngimfihlela umuntu
Ngoba ngaphakathi ngizazi ukuthi ngeke ngikwenze ukuthi yisabatha namhlanje ngeke ngikwenze ukuthi wangihlenga ushemba impilo yami yonke ngaze ngangaka kwathatha futhi ukuthi ukuze ngikhule kufanele ngisuke eduze kababa umuntu engibaziyo mina empilweni yami ukuthi maye ezongiyala ugogulisi yena umuntu besingahlali njalo kodwa methuke ngibonile benza sure ngaleyo sikhathi sinayo ukuthi ngihlukanisela konke ukuthi yabo la kanje la kanje la kanje hlukana nobaba wakho uyabona ukuthi uneyinkinga abantu abamfuni kunje hlukana naye ngihamba mtshele naye abuya azongitshela kade ngiye kuyena ngimtshelile uthe ngayiphila impilo maNazaretha ushembe wangihlenga namhlanje ngakho ingakho ngimazi nje ngimthanda ngoba ungihlenge kunzima ukuba nomzali ngcine mina ngo78 umkhulu ehambe 76 ugcina ukuba nomzali sithathwa siyolahla le kaZulu umuntu wabuya kaZulu ngo79 esezofunda eMqhawe sekubhedile umuzi sesiphumile kuphakameni sekuhlakazekiwe sekungasekho lutho nje kodwa angikaze ngikhohle ukuthi ngizalo ba ngoba ukukhula kwami ngikhule ngaphansi kababa omkhulu abangaziyo bokutshela ukuthi ngikhulele ngaphansi kwakhe uyena wayebaba ekhona ubaba sonke nobaba siya kuyena yonke into siyenzile uyena kuyena ubaba kuthina kuyena ovikele nami athe mase ehambile emhlabeni impilo yashintsha sesisele nobaba ngabona sekunzima lena ngiqonda ukuyibhekisa phi nina bantwana abancane kakhulukazi kulabo umuntu abazala enhlonipheni mina ngimhloniphanga ubaba ngoba wayengenzela izinto angimhloniphanga uma ngoba wayengenzela izinto ngamhlonipha ngoba ngazi umzali ngamhlonipha ngoba ngazi ukuthi umzali ngilulekiwe ukuthi kukho konke okwenzayo umhloniphe ngaso sonke isikhathi ubaba wami bonke abangilamayo behlale beya kuyena bobuza ukuthi akabondli ngani kanjani bonke bafowethu bonke behlale bemhlasela kaze kodwa mina ngiyi kodwa namhlanje ngikhona ngilaphambi kwethu ngani ngokumhlonipha uthe ehleli nabo ubaba besingabonani kuphele 3 years 4 years kodwa asithi ngiyaphila msegola ngabe nguphi singabonani kwaze wafika isikhathi la akwazi khona ukuthi hayi kulezi ingane engizala ingane engaziyo ukuthi ngubani ilomfana badideka laba abakwethu ukuthi ngoba lo muntu akahlangani nje naye usho kanjani ingoba ngikaze ngiyindoda ngiye kuyona ngifuna ngonje angaze ngiye ebuhleni ngiyocela bona bebhuquza khona zonke izinsuku ebafica khona ngaze ngisondele maNazaretha uNkulunkulu esimkhonzayo khona inkinga lana ithina kushoda ngakuthina uNkulunkulu kaShembe khona enye into ungabothi uma ungasebenzi bese uthi uNkulunkulu kulahlile ungabothi uma ungabathola abantwana bese usola uNkulunkulu uthi ukulahlile ungabothi uma ugula bese uthi uNkulunkulu ukulahlile uNkulunkulu azamlahla umuntu ngeke akudale bese yakulahla ithemba lakho libohlaya likhona kuNkulunkulu ongenakho namhlanje kusasa uyoba lakho isifo esikuphethe namhlanje siyophela ngelinye ilanga kuphela ungamnqumeli uNkulunkulu ukuthi mina ngifanele ukwehlele ukuthi mina ngifanele ukwehlele ukuthi abaningi bethu besho njalo awu yini kwehlele mina ukuthi ngoba mina ngiyasabatha ngoba mina ngiyasona fanele kwehlela kanjani kanti kwehlela bona kanti abasondayo le ndlela engiyiphilayo nempilo engihambayo angikaze ngithi ubaba omkhulu ngilahlile ngeke futhi ngize ngisho konke engikucelayo nengikukhalelayo kuyena ngesikhathi esifanele yena athanda ngaso uyokwenza kodwa mina ngazi ukuthi ungakumina nani ke nizawe maNazaretha uthi ngisho usuxakeke kanjani ungamsoli uNkulunkulu angisayiphathe yokusona umzali wakho
ungamsoli uNkulunkulu. Khona indawo besixoxa lana nomndeni ngesonto elidlule. Ka baba uzenzele lo zala umbhanisi. Umkhulu besephathekile nje kakhulu ekuphakameni. Uyangena kuyakuyena ebusuku. Babe xoxa kakhulu ke nje umkhulu wayemthanda ingane efundayo. So ngokwayithanda isikole baxoxe nje kakhulu. Ibisiqalile ukuba inkinga indaba yakho kumakhobo. Useyabuza lo mase bonke usengene kahle kuyise sebezwana bakhuluma kahle isingisi seyahleke kuyise. Usethi hayi ubaba sengambuza ke le ndaba le. Sengingenile manje. Hey manje baba kwathi sinenkinga lana. Uthi lo yini ndodana? Uma umakhobo ngathi akubonakali kahle la igcikeni. Wayelele embhedeni ekhiyeni wavuka wahlala ngezini. Wathi layela ke mfana wami ubani umama umakhobo? Angithi unkosikazi wami usola mina. Wathi empilweni yakho ngisuthanda ungabomsolweni. Waqeda wathi phuma amxosha. Wahambe ekhala ukuthi ukuba ngizayi ngikhulume lento. Jethi kufuneka aphinde la uxolisa kise ngoba ubona indlela ashintshe ngayo ebusweni. Uma esekhuluma ngoba lento uhlale eyikhuluma nabafowabo bese ethi yena uzoba nesipindi ukuthi ayobuza ukuthi nangese sihlalise kabe egcikeni lo. Manje ilento engixake ngezingane namhlanje ngeindlela ezingahloniphi ngayo izingane. La ngishaya phansi ngonyawo khona ngithi ngeke mina ngize ngibonisane nengane engizalayo engahloniphi. Ngoba indaba yenhlonipho iyona ekwenza ube umuntu. Ingane ayimsoli umzali. Into kufuneka niyazi nabantwana uzungamsoli umzali wakho. Ngisho kuthiwa wenza iphutha elinjani ingane ayimsoli umzali. Uma ungayiboni kahle into enziwe umzali wakho uboya komunye umuntu omdala ongabe uhlobene naye noma usondelene naye ufika uqethi ma ngabe baba khona into uma noma ubaba ekhulumekile noma eyenzekile kanje angizwanga kahle ngicela ukuyongikhulumela naye kodwa ungamsoli ngoba sikho isiqalekiso njengokusola umzali wakho. Asikho isiqalekiso yoba naso phambi kaNkulunkulu esidlula ukuthi uhlale phansi usola umzali wakho uthi ma unje ubaba unje uyabheka. Ma ufuna ukulahla ubokwenza lokho. Ma ufuna ukuthi uNkulunkulu akuflathele ubokwenza lokho. Ingane ayimsoli umzali wakho. Mina ke ngaba nenhlanhla yokukhuliseka ngendlela njengoba ngisho nje owami umzanyana kwakuza nkenke. Bamazi abaningi ugogo uLisi. Osheshe wangidlalisa phansi nje kuse ebona izinto ukuthi ziyabheka. Wadlalela ngiqondisi konke okwenzayo babu wakho malinga umswana. Uyindoda umungaka hamba uyosebenza. Hamba uyibone kuzophila kanjani. Konke okwenzakalayo ihlo omkhulu uyakwazi. Kwenela kusuka ngalolanga ngazi. Ngimhlonipha ubaba waze wahamba emhlabeni. Kodwa lezi ingane engizalayo izala abafowethu ezami aziseluda kube kuhle ziyabhubha. Ngizoke ngibone kodwa mayiqhubeka kanjena ukuthi sizoba yini emhlabeni. Ngiloko ngibatshela ukuthi ngizoke ngibone ukuthi bazogcina beyini basazokhala. Ngoba ayikho ingane okufanele ingamhloniphi umzali. Nina abantwana manifuna uNkulunkulu anehlisele izibusiso nabazali benu. Nifuna impilo ende nifuna ukuphumelela empilweni. Nize ningabasola abazali benu. Ngisho umzali wakho ebheda ungamsoli. Uma seyishila into yenza. Uma ungagculisekile ufuna indlela enenhlonipho. Ngelinye ilanga yokubuya uyikhulume ngenhlonipho. Kodwa ungathi lento enziwa uma umbhedo lento enziwa ubaba ayikho. Uyabheda ubaba kasondli kunje ungalingi uyenze leyo. Uma wakhe seqala ekhuluma kabi ngoyihlo ungayingeni leyo wena ingane. Bhala amadlebe umshiye kanjalo. Ngoba khona abazali abanjalo. Khona abazali abanjalo othatha inkinga ayikhulume nezingane. Ukuthi ubaba wakho kunje uma wakho kunje ayenziwa leyo nto madoda. Nilandela izingane iziqalekiso ningayenzi. Inhlonipho ave balekile. Inhlonipho ikwendisela izibusiso. Inhlonipho ikwenza umuntu ezweni.
kunzima abantu abaningi inhlonipho bathanda ukuyenza mabejabule uma engajabula akayazi inhlonipho ukuthi yini. Inhlonipho iyinto enkulu kabi. Nina eniganile inhlonipho iyintando. Nina bomama eniganile inhlonipho iyintando, ayikho ikhubalo oluthola eliyodlula inhlonipho. Inzima inhlonipho kodwa futhi iyona ewukhiye. Ngesikhathi wenza inhlonipho uNkulunkulu wehlisela izibusiso. Abakini abangasekho bakwehlisela izibusiso uma uganile emzini. Ngakho Manazaretha iphumani kule ngqondo seniphile kakhulu nabantu basezweni abangazi noma liyaphuma noma liyashona. Uma uphuma emsebenzini unabangani abangeyona Manazaretha uyigada izinto ezikhuluma la. Kakhulukazi ngomzi wakho. Kakhulukazi ngempilo oyiphilayo uyigade. Ngoba anihambi indlela eyodwa aniphila indlela eyodwa. Yanga umngani wakho omkhulu kodwa umenge lo Nazaretha lo muntu ubokwazi ukuthi umngcelo khona phakathi kwakho naye mkhulu. Ungamsondezi ke kuze kweqe. Ungamsondezi umuntu ongelona Nazaretha empilweni yakho kuze kweqe ngoba babili bathathu abanenhlanhla kubona abaningi abanayo inhlanhla. Nawe ngani uma unomngani ongelona Nazaretha ugada izinto enizikhuluma naye. Ayipheli indaba yokukhulela kwabantwana. Kade ngiyikhuluma. Yekani nontombazana ukukhohlisa abafana. Ziphatheni kahle nize nigane, niye ebhentshini nicele noma kufike nomuntu noma ngingakukhuthazi. Ngoba nithi nihlobene nalaba nibone seniqhamuka nabantu ngaphandle. Angikukhuthazi kakhulu. Kodwa egcineni ngifuna niganile. Ngifuna nakho imizi, nivuse imizi yoyihle egcineni. Kodwa asikho isitha sakho njengalabantu abahleli ngapha. Ma uyingane yentombazane nasi isitha sakho sokuqala. Uma uhlulwe yilaba phelile ngawe emhlabeni. Uma nje uhlulwe yilabantu abahleli ngapha phelile ikusasa lakho noNkulunkulu uzawuqhela kuwena. Ngakho ke msana ukuyenza lento siloku sikhuluma into eyodwa yokuthi ngizwa ngoJuly yoba ngidlulana nani manje bana usambone esontweni ngoba sekonakele. Yini kanti ezoloku ikhuluma njalo ukuphinda phinda into eyodwa. Into ezonisiza manje ukufunda. Ikhona okuzawunisiza nibe abantu kusasa. Hayi ukugana kuze kamuva usufundile. Ngoba kufanele uma usuganile usebenze. Isikhathi asisavumi ukuthi uzawugana ube unkosikazi ozohlala ekhaya. Ngakho qalani ngemfundo kugcina abafana. Amaphuphe njengabe ikhona ngapha. Ayikho into enzoyithola. Amaphupha akho wabe seyincwadini. Phela. Akukho ikusasa ozolithola kulapha. Namhlanje njengoba kuyile minyaka esikuyona nje laba basafuna isithembu. Njengoba behleli nje. Ngoba oyisemkhulu noyise babe nesithembu. Nawo basaphupha ngaso. Akasiboni nesikhathi ukuthi sishintshile umuntu asisafani. Kodwa basaphupha ngaso. Angisho ukuthi ningasithatha isithembu ningangizwa kabi mina ngisisebenza ngisifuna. Ngizalwa kusona. Ubaba uzalwa kusona, nami ngizalwa kusona. Oluningi usizo esibhekene nalo olwala lesithembiso kabamkhulu. Kodwa ningayenzi ke angisho ningakwenzi bafana bami ngoba khona kubina wabona ukuba indoda. Ukukana amakhosikazi amaningi. Kodwa bancipha abanjalo noma bekhona bancipha. Angisho ukuthi umuntu angasenzi engikwaziyo mina nesithembu sinabantu baso. Akuyona into yanoma yiphi indoda. Uma ungasizalelwa usizalelwe. Musu ukubona ngoba unemali ukhona nenhliziyo engaphandle bese uthi nawe uzosenza. Kusuke kudalweni isithembu sinabantu baso. Hayi noma yiphi indoda. Nangapha akuyena nomuphi umuntu ongagana isithembini kulapha. Akazi noma isekhona lolo hlobo la. Ngoba sasinabantu bakho nakhona ngapha kwabesifazane. Bese usukela uthatha umuntu ongeke azaluke esithembini umfake khona kushumuzi. Angazi Manazaretha ziningi izinto ezingiphazamisayo kuNkulunkulu. Ezinye zazizo lezi engizibalayo. Inhliziyo ethanda kuze kweqa ifuneke eNazarethini. Noma uyindoda ungabi nenhliziyo ethanda kakhulu abafazi. Ngoba ukukhola kuzophuma kuwena. Ma uyindoda nje inhliziyweni yakho kungabi namakamela amakhosikazi.
ngoba indaba kaNkulunkulu izophuma iyalahleka ngesikhathi uthatha nje ufaka lola indaba kaNkulunkulu iyancipha njalo uyozufika ozokukhipha uyozuthathe nozokukhipha ekukholweni bakhona abanye bena sebeke bahlangana leyo nkinga bathi bazama wathatha nabathi hey qeda ukuthandaza sifuna ukulala thina ungathi uzaqedi manje ungafuni uzubona obasekwenzeka kuwena njengoba sikuxoxela indaba eyenzekile kwabanye baleka kusekude wena mawusumtholile oyedwa kulungile sekwenele kupheka naye uvuka naye ingabe ngaphandle inhliziyo ngoba abantu abami nobabili nina besilisa nabesifazane kwayona indaba yokuganana le akuyona into kanombani ungacathi ngoba nangu uganile umngani wakho nawe uzogana akuyona into kanombani inohlobo lwabantu abakhelwe yona inohlobo labantu abakhelwe yona ayakhelwe nombani khona nje boyihlalela bengaganile alikho iphutha lapho bengaganiwe futhi wahamba ungena nje entweni ngoba nangu sengenile umngani wakho nawe usuyangena ngoba Toma uyindoda ungakwenzi akaziye kodwa uma uyindoda ungakwenzeki ngiyezwa ngapha esifazaneni kunesiko eliningi emadodeni lezinto kufanele zenzeke eyidinga unkosikazi manje uma singagqugquzela ukuthi ungakwenzi kungayinkinga kodwa angazi kodwa ingathi impilo yakho vele ineyinkinga uphinde uyidalela inkinga ngoba eyiningi inkinga siyidalela thina empilweni fana umuntu ubuza ingane ufuna ukuba yini nje ubufunda nje ikutshela ukuthi ifuna ukuba into yabona usibanibani ngoba usephumelele akusho ukuthi nawe uzothatha leyo nto bese uyaphumelela funa nawe ukuzozwana nawe khona isikhathi la kumphakathi wakithi wonke umuntu ofundayo befuna ukuba uthisha sikhule kanjalo thina noma efuna ukuba ummeli bangena inqwaba yabantu bakithi sebaphuma abaningi kuleyo mgaka ngoba kwabe isikhathi esasisho nje hayi umuntu omnyama uyothisha into enkulu namhlanje khona ababili abathathu asebeyonjiniya abaphumelele usuzwa nombani ufuna ukuba unjiniya ukuthi uyazazi ini izifundo lezi uhlakaniphile kuzona ezidingeka khona uzakamva umuntu khona kufuna phambili manje uzoba unjiniya kanjani wayibali ungazazi kodwa umuntu ngoba ubona ubani usefuna ukuba leyo thina amaNazaretha konke ninabantu abami ninayo yonke into eniyifunayo nani ninoshem bambelelani kuyena izinga lengi ngaphandle akukho ushemba angeke akwenzele khona uma isikhathi sesifanele izinga lengi ngaphandle u1 akashaya u2 engashayile u2 akashaya u1 engashayile musa ukufuna into ekude njoba ngithi abantu abami nje phumani kulabantu phumani la manje ufuna uba nekusasa eliqhakazile phumani kubantu besilisa uma ujwayelana nalaba amathuba ukuthi ukhala impilo yakho konke uzihambe emhlabeni maningi ayikho into abeza nayo la njengoba bona bengaka nje uyedwa umuntu ophilayo njengoba bona bengaka nje uyedwa ophilayo ukuthi uyogana umuntu baphumelele uyedwa abaningi bazozama iphi uphila kanye impilo ayiphili kabili uma uyintombazana impilo yakho ayifani nalapho ayifani nemoto yabona imoto ingashayisa manje lapha estabheni ihambe yokwakhiwa kusasa sivuke sibe sisha eyakho impilo injalo umike yashayisa nje impilo yakho sekuzibhubha umhlaba ningajahi izinto uNkulunkulu unesikhathi asibekele wonke umuntu okwakho nje thandaza cela uNkulunkulu uma ufisa ukuthi ugane akuphe umuntu okufanele ukuthi nini uyena owaziyo ukubhalela kodwa ngesikhathi kungakenzeki lutho ulala uvuka beka indaba kaShembe empilweni yakho kakhulukazi isikhathi sanamhlanje ngicela uShembe ukuthi aze angagudluka eduze kwenu ahambe nani ubusuku nemini la inamba khona uNkulunkulu abe khona thandazani lo mthandazo nonke njengoba nilapho ukuthi la uhamba khona uNkulunkulu kaShembe abe khona emini nasebusuku akhona akuvikela ubusuku nemini akalali yena kodwa into enkulu bantu abami ngicela nifunde inhlonipho uyihloniphe hlonipha abazali uhlonipha abantu abadala uhlonipha abakhethe emhlabeni okungebona abazali bakho okuwokhokho bakho ihlomkhulu bahloniphe bese uyithanda ngoba umuntu ujaha ukuthanda omunye umuntu nayo inkinga ngabantu namhlanje umuntu ujaha ukuthanda omunye umuntu engayithandi yena bese ungazi ukuthi uzomthanda kanjani omunye umuntu
engazithandi yena zithande wena bese niye kungezwana ngazi lento ngoyikhuluma kanjani yekani ukungezwana eManazaretha uNkulunkulu enimkhonzayo uyadumala mase ningezwana idalo zenu amadlo zenu uma ningezwana emndenini ozalweni bayadumala yekani ungezwani imndeni mina ngizalwe emndenini oyisimanga ngithi awukho futhi emhlabeni eAfrika yonke ngoba ngeke ngikhulume ngamazwe aseEurope iAfrika yonke okuyimndeni yabantu abamnyama awukho umndeni ofana nowakwethu kaShem ngeke uthole ungahamba uqede umhlaba ngeke uthole lawa abantu bakithi bayathandana mabethanda kodwa ukuthandana kuncane okuningi kubona ukuzondana ngazi kusho ukuthi lento eyenziwa yangena emzini waseFakameli bayazondana abantu bakithi awudingi uzumone mawuzalo usibani ayingamfuni nawe akakufuni hayi ngizoze ngixabane khohlwa hayi suke sekwedlulele mase nixabene uma nje uzalo ubani wayengamfuni ugogo wakho engamfuni uwantu wakhe engamfuni ubani nawe akakufuni sengikhulume nabo ngihlulekile bathanda ukuxabana kunokuzwana into ebahlanganisayo abayifuni le ebaxabanisayo iyona abayithandayo bangadwebelana imigqa ukuthi koze kuphuphe umhlaba bengakhulumisani baphila kanjalo hayi akukhululweni hayi yebo injalo cha manje umzali wenu uthini la khona hayi angwazi umndeni onjani kodwa angeke ngize nguzondo wakithi angigqugquzeli futhi ukuthi umuntu abazonde badaliwe banjalo umnikazi wabo waziyo kodwa iqiniso umndeni wakithi uyinkinga inzondo ikubo kwayo angazi mhlawumbe nani niyofana nabo angazi mhlawumbe nani senihlale nabo kakhulu kuneManazaretha abanye abantu labantu ongazi baqhamuka kuyiphi indawo kodwa nje abanye abantu ubuntu into engekho ngeke sizama ngayo yonke indlela ukuphemba ukuzwana abakufuni singahlala la ekhaya sibe bathathu njengoba sibathathu nje asizwani kodwa akudingi sesibeyinqwaba lana akawaningi khona ngazi ngisaba ngisho kuyo